Asibingeleleke sikwamukele kule channel sicela siqiniseke ukuthi ke uma usandana ukujoyina kule channel qiniseka lapha ke usubscribe button ukuze uzoyithola ke ishisa ke zona ke izindaba lana ke sikuphathele interview kaMthandeni ngogamelisha amanqela benze namuhla okhozini FM kusigqemeza kanye nomroza lapho khona kanti ichaza khona ke mayelana nesenzo esenzeke kuyena sokuthi agcine ephucwe imic. Sicela uzweleke wena umlaleli ukuthi ungabe uthini. Abantu abadala akeke kukhulume naye uDuyaza siyakubingelela emsakazweni uKhozi FM. Yebo njani. Sikhona Gcokamelisha abaningi bayibakubize kanjalo na umgqibelo sibuya kuona nemvula lishaya ubonakele stage nama video akhona abantu kodwa bayafisa ukuthola ukuthi ngempela kanti kwenzekeni. Iphela kanjani le airtime? Iphele kanjani i-airtime? Yebo. Cha umuntu aqale adingelele ubalaleli bokhozi FM aphinde abonge ithuba kunina njengaba sakazi ukuthi mhlambe nibe nesikhathi sokuthi ningithathe njengomuntu nami ebantwini noma nginelutho ningithuba nje lokuthi ngiphefumule. Akukuningi ngizokusho bafowethu empeleni mhlambe sonke isizwe saseNingizimu Afrika siyamuzwa udadewethu njengoba ekhuluma njengamanje ukuthi uyaqhubeka umuntu onolimo nenhlabathi ithuka abantu kunjiya ya so nabantu bayizwela angicabanga ukuthi ke nami ngingaqoka ijazi elifanayo nodadewethu ngoba mina ngumuntu wesilisa abantu besifazane lezi insuku sibhekene nesihlava esikhulu sokuthi bayabulawa bayahlukunyezwa kunalento okuthiwa i-GBV ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane siyagqugquzela kakhulu eNingizimu Afrika ukuthi abantu besifazane abaqhubeke behlonishwe. Uzokhumbula ukuthi bengifake imvunulo estage njengoba ngifake imvunulo estage bengimele futhi ngamanye amazwi ngirepresenta uZulu ngoba imvunulo yaziwa koShaka noDingani noSenza ngakhona futhi ezinye inhlanga thina namanye nezinye izizwe ziyahlonipha njengabantu abangamaZulu size sithathe nezithembu sidume njengabantu abanothando nabantu abakhothanyelwa ngabantu besifazane nabahloniphanayo nabantu besifazane nabantu abanothando nabayihlonipha kakhulu. Ngicabanga ukuthi lesikhathi usisi ekhipha amagama wakhiphile akhomba okungangihloniphi njengeciko eselinamava eMzansi lokho kubadidile noma kuphoxela uZulu. Ngicela ukuxolisa kakhulu kubantu bakwaZulu. Ngicela futhi ukuthi konke usize mhlawumbe ayikhona ngoba ngenze ukuthi khona ingcindezi anayo ba-understand nje ukuthi sineyinkinga siphuma emakhaya angafani kuyenze ukuthola ukuthi umuntu uneyinkinga mhlawumbe emshadweni wakhe noma nje kwezothando kugcine mhlawumbe lokho kukapakela ngasemsebenzini wakhe. Ngicela ukuthi bangixolele kakhulu udadewethu kuzinto la nyamhlonipha kakhulu odabeni lokuthi mhlambe ngibe late angifikanga ngesikhathi. Ngicela ukuxolisa kakhulu lapho ngiyenzile imizamo yokuthi ngixhumane nethimba elixhumana nabo ngoba empeleni akazi bexhumane nami bengaxhumani nami bebexhumana nomfowethu uMasondo ngaba late ngo-30 minutes lokho kwenza ukuthi mangifika ngo7:30 kade bekufanele ngidlale ngo7 nginga ukuthi bengisuke eGoli indiza idileya nezulu netha bafowethu manje ke masambe emgaqweni kunamathizithiza akwenza ube late noma ngabe yipi event abantu bakujwayele lokho nanokuthi into ejwayelekile lento kuba late ngoba ngeke ngitshele nje ukuthi njengoba silalele akekho nje umuntu wakaba late esikoleni mhlazana lo late waxoshwa uthi omkhulu umetric wakhe awuqedanga ngenxa nje ukuthi wakaba late ngosuku olulodwa ngoba akuyonto ejwayelekile ukuthi ube late sekuyiphutha eliqalayo khona futhi kuyiphutha elijwayelekile like lenzeke kodwa beqala ukuthi libe nesigameko lapha eThekwini nanokuthi ke sekuhlukumezeke kakhulu singabantu abangamabhinga ukuthi njalo makukhulunywa nje ngeTheku imicimbi futhi kaMaskandi kuhlale njalo kuzoba nento engcolisa igama likaMthandi engcolisa igama likaMthandeni. Mthandeni aziwe njengomuntu kuthiwe ulihlaza uthiwa uMthandeni ufika unobudlova unayo yonke lento echaza nje udadewethu njengamanje kodwa ngicabanga ukuthi kunabantu abebeshutha lapha
beshutha yonke into kusukela ngisuke emotweni ngize ngiyofika estage ngamenyezwa estage ngabizwa igama lami kwadlalwa ngisho ingoma konke kuyavela kunobufakazi kugcwele ku TikTok ukuthi yonke into mina iyenziwe ngendlela yokuthi iyangivuna ukuthi bengangena estage ngiperform ngithela masengiza futhi ukuthi ayi engathi akwemukelekile ngase ngixolisa futhi kubantu ngathi ayisiphelile ke time angibaye ngisaqeda lokho ngibe sengizwa ngomuntu engishitha ke imic bengithi indoda empeleni mangithi ngiyaqalaza ngathola ukuthi hayi yikhekhe kanti awungase ngimoyizela ngoba ikhekhe asilisi thina singamadoda sakhuliswa ngenhlonipho saphinde sakhuliswa futhi sakufunda ukuthi abantu besifazane ngalabantu iyahlonishwa. Sakhuluma ngakho ukuhlonishwa nginembuzo emibili ngaphambi kokuthi sivale. Kunenye clip yakho enza ama-round kuzenza ukuxhumana ngazo uyayazi yini. Ufike uqale uthi angimzondi binuzindola angeke ngikwazi angazi utheni wasuthi isiphu ngifaka umsindo lapho ngoba kunangane eyilalele engisaze bumnyameni. Uyayazi leyo clip ungasho ukuthi ikusho ukuthini? Yebo kukwenzeka lapho Lundi ngoba ngibe umuntu obhizi usukwini izolo kwaqhamuka nabantu abazintatheli laba bama TV abebe khona futhi lapha ya baba nokumbuza ukuphosa imibuzo ejivenities ngumuntu oyiciko ke kwesinye isikhathi izinto ngeke ngibe ngokuciko ngokuhlonipha ulimi lwami kungenzeka uthola ukuthi mhlambe lokho kushoyo ngokunicikoza nje mhlambe bengicikoza ngakho ukukhanyisela abantu ukuthi ngempela udadewethu abangamthathi personally abazame nje ukuthi bagwinye kushisa lokho udadewethu ayikhona iqhubeka impilo yephambili. Wena ukwazi ngisho ebunyameni lokho bukusho impela bafowethu impilo yaselawini iqedwa uthando asiyeke lento esiyenza asiyeke le mfowethu bekufuna ukudlulela kodwa duyaza ububona yonke into ibikahle mhlamba hayi ukuthi khona okuncanyana obuke wakuthinta okungamanzana amponjwana cha akukho nje mina nginothisa nanokuthi ke kwezinsuku lezi bafowethu bayazi abantu abaningi ukuthi Mthandeni nje umuntu oshintshile kakhulu indlela engikhuluma ngayo indlela engenza ngayo izinto indlela nje engithatha ngayo futhi nezinto ngoba nalapha bazokukhumbula ngihloniphe ngendlela eyisimanga ngithena ngifike emotweni yami ngafica amaphoyisa amaningi angungile imoto yami lokho kunginikeza ukuthi mhlawumbe khona i-trap ebikhona uyabo kodwa manje ifike kabi futhi yafika sengamukela uJesu ngoba ngiqeda ukumukela uJesu njengenkosi kaMsindisi kulezi insuku.